usenzela uhle ngaso sonke isikhathi bangcwele. Emhlabeni washo ngathi uJehova umalusi wami ngenzela okuhle. Amen. Thina ke sasindiswa yesi ama-keyboard ayekhona bazalwane sekhona kodwa ke thina ke sasindiswa ukuthi ke kuleli bandla lethu ayikakabi bikho. Manje ke nje bazalwane kufanele sijwayele lokuqhwabezana. Amen. Thina ke kwakuyona keyboard futhi nje kwakushisa impela nje masishaya lezandla zethu. Amen. Sinomzana besindise manje ngenzela ikhanyakazi ngapha. Amen. Bazalwane ukholwa kwethu akumiswa ikeyboard. Hallelujah. Ukholwa kwethu akumiswa insimbi. Kodwa ukholwa kwethu ukuthi simthande uNkulunkulu noma insimbi zikhona noma insimbi azikho. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu nje akashintshi bangcwele. Amen. Futhi akusenkulunkulu ohlala ezimbini. Hallelujah. Hayi ukuthi uNkulunkulu uhlala ezimbini ukuze sibone ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uyaba khona nje noma insimbi nje zingekho. uNkulunkulu uma kukhona abantwana bakhe behlangene ngaye obakhona. Amen. Amen. Kuyenzeka zibe khona ngabe bikho. Ngenze ngoba uNkulunkulu bakhona bazalwane uma abantwana bakhe behlangene ngaye. Amen. Ngikho lapha ngeke kodwa uNkulunkulu kuyenzeka ngabe bikho. uNkulunkulu mayengalalelwa nje bazalwane akabi bikho. Uma uNkulunkulu engalalelwa akabi bikho noma singasho thina ukuthi sihlangene ngaye. Amen. Kodwa uNkulunkulu uma engalalelwa akabi bikho. Amen. Izwi lithi ke owakha indlu uNkulunkulu angayakhi naye uyakhela ize. Kushuthi nokholwa kwethu uma sihlangene uNkulunkulu engekho phakathi kwethu uyize leyo nto esiyenzayo. Amen. Manje ke bazalwane kufanele aso sonke isikhathi sikulwele ukuthi singamcunuli uNkulunkulu. Amen. Sizame ngayo yonke indlela ukuthi singamcunuli uNkulunkulu. uNkulunkulu nomusa omkhulu kodwa uyathukuthela futhi.
Uyathuthela uNkulunkulu bazalwane noma enomusa kodwa uyathuthela. Amen. Uma ibona izinto zingahambi kahle akajabule. Manje ukuthuthela ngebazalwane noNkulunkulu uyathuthela. Amen. Manje ke wonke umuntu uma ubona into ingahambi kahle vele kufanele ukwathe. Ngoba izinto mazingahambi kahle akusike ukuthi ungahleka izinto zingahambi kahle. Kodwa into ekhombisa ukuthi ayihambi kahle ibonakala ngentukuthelo noNkulunkulu ke uyathuthela bazalwane. Amen. Yabo nabantwana bakaIsrayeli sasibona uNkulunkulu ethukuthela ngoba benze ngabo. uNkulunkulu uyathukuthela, uNkulunkulu lolaka. Wayebajezisa mama uNkulunkulu eveza yonke into ukutshengisa ukuthi uNkulunkulu uthukuthele kufanele bese bayaphenduka. Uma sibeyibona into ukuthi kufanele bese bayaphenduka. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Inkosi yethembekile. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ke mama uNdaba ngibuyele nami ke lapho uSathane besengizuze khona. Amen. Masho lesande iphelile mama uJoyce wawungekho ke wena. Ukuthi ke bazalwane kufanele uma umzalwane uyibheke ukuthi kahle ngabe sesekahle yini. Ngaba kubone kushiftile. Manje ngiyabona ke ngoba nami ke ngiyisesha abazalwane. Baluyisesha uyifundi. Ngabe bona sihamba kahle kuseright. Yonke into isinjengoba ngangithembisile inkosi ngabotha nami hayikhona senginenkinga manje. Ngaseke senyaza ukuthi ke njengoba inkinga ngiyibona ukuthi 1 na 2 ilungise. Amen. Abazali kinama uJoyce besengasali semunasikhathi lezwi. Amen. Ngilo muntu ukuthi akaqala usuku engakaqali ngokufunda izwi athandaza. Aqale ngingene ku social media ngingakafundi izwi ngithandaze ekseni. Ngiqale ngibheke ukuthi abantu bathini emhlabeni ngingakaqali uNkulunkulu. Manje ngabona ukuthi hayi bese ngihlela kakhulu bazali bese ngivele ngivuke ngibheke lo TikTok ama comment athini bathina abantu ku TikTok ngibheke datas ku WhatsApp ngibheke abantu bathina abakhulumile ngabona sengiyilahla futhi uyabona amasolahla uyabona amadluthu ayehla kamanje amasolahla. Manje uNkulunkulu ke bazali uthembekile uNkulunkulu manje ke uyabona ukuthi uSathane usile uSathane amaqhinga manje uSathane vela kubambe ukuthi ukhathele kodwa ke uphuma emsebenzini vele ukhathele yabona kube nalento aqhishela eqondeni ngase sengiyayibuza ke mina ke osayibheshile zonke lezo zinto uSathane okay nami ke ngayivume sithi ngikhathele kodwa mase kuyabuya ke eqonde nje manje wena ngikhathe kodwa ngiyakwazi ukuhlala kufoni ku social media. Kodwa hayi ngoba ngikhathele kodwa siyezo kunye kodwa ke hayi ngoba kunja ngoba phela uma ngikhathele ngifuna nefoni ngifuna TikTok ngoba leso sikhathi ngihlele TikTok ngabe ngidlile ezweni. Manje uSathane sibe busy. Qaphela ifoni yakho uSathane abakuzuze ngayo. Qaphela into nayo nje ukuthi uSathane ingabe ithukuze kaSathane noma iyinhle. Gcine seyithukuze kaSathane. Gcine nje wena sowazi yonke into ku social media nje awushiwa ilutho. Kodwa ezwini dololo. Yabona bazalwane mina iTV ngayiyeka ngakezwa lutho namadevil worship izinto ezithile khulunywa ukuthi iTV ro ngayiyeka nje ngoba uNkulunkulu washeshe wangitshela ngeTV. Uthi nje ayikho right. Ngazange ngiyibuke bengihlala noSpare eMpumalanga. Wayithandana noSesi lomntana mamkhulu kangihlala nabo ke ngo2019. Kwalezi izinto ngangike ngiyibuke. Oba namahloni uma ohleli nabo uma uyibuka. Go generations zinenge izinto ezenziwayo kuma TV. Kuvela lapho abantu bethandana khona lapho benza yonke into lapha ku TV.
ugcine uma uhleli nabo ushalaza ungathi ubheka phansi kanti mabangekho uyebheka. Amen. Manje ngayibona iTV iyasichitha isikhathi. Lesikhathi ngabe ngihlelele iTV ngoba ayikho into engiyithola lapha TV right. Ngabe ngifunda izwi ngoba ezwini ngabe kunenge ngikutholayo. Kodwa lesikhathi engisichitha neTV ngibuka izinto engasile, ngiveza izinto engasile. Zifida ingqondo yami nemicabango yami. Kanti kube abantu bengihlele ezwini ngabe ngisigene kakhulu kwelika moya. Kodwa uyabona ukuthi kukhona ezinye izinto thothi lezi izinto engibukayo zifida inyama. Umoya awugeni nje encane. Kodwa kunaloko umoya uyancipha. Inyama iyona ezophakama. Once inyama iyaphakama. Jesus. Uthola sonengane ukungazi ukuthi iqhamukapi. Uthola sohluleka kanti bongahluleki. Kanti ngenxa yokuthi ufunda kakhulu inyama umoya usaqine wondile. Usaqine umoya wondile kodwa inyama ekhuluphele inobile. Uyazi ukhona abantu abathi noma bangabazalwane bayakholwa kodwa yonke into ethi inyama yabo abayenze bayayenza. Yonke into inyama yabo eyifunayo neyithandayo bayayenza kodwa bayamakholwa. Kanti uma usuyikholwa awulawula inyama. Uyaphambana nenyama ngoba inyama imelene vele intando kaNkulunkulu. Inyama nomoya kuyahandwa. Inyama idonsela le, umoya idonsela le. Akude uthi masingabazali siqaphele. Siqaphele. Amen. Bese kuphela mamda usuku ungalifunda iBhayibheli bese kusizwelelele ilanakhuza nathumelayo usisi uThathu. Ngikhuluma iqiniso ngomenyani. Ngikhulumenyani baba Joyce. Amen. Manje leyo nto ayikho right. Ungawufidi umphefumulo umoya. Kodwa inyama siyisele mintambama kuthaya. Manje kufanele ke bazali sigade lezo zinto usathane ayilethayo ukuze zisizuze asibambe usathane ngazo. Manje ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ke ungivulela amehlo ngabona ngase ngiyaphenduka ngabuyela endaweni. Ngabuyela endaweni. Uma umoya wombuso uvuke mayishinda ubalifaka ngamkhono kulelozwe. Athi uma umoya wombuso uvukela ungayishinda. Umoya wombuso uyavuka bazalwane. Kodwa into ebalulekile ukuthi indawo ungayishinda. Uxolisa wasefika late. Base ufika late bazalwane yaphotha kakhulu ezengakhathi yabona into okuhlala eBria inkinga kodwa ke hayi sizoyisumela bazalwane hayi ngeke kulunga hayi ngeke bazalwane yo phela thina besilele fast yasilivulile yo beyisho kanjani ngathi noma sengelivalile hey lemoto lezi ezifana nabo uzozo lezi erevwayo hayi nothi bekushaya iduda berevwa nje uphika uqobiswana ukuthi mhlawumbe yami ikhala kakhulu kuneyomunye ureva lomsindo wabo nje uhlala bashaya amakhweleke lapha ezantsi abantu abangalala ebusuku vo 3 Jesus manje ke siyayithemba because ukuthi ke mhlawumbe sikhuluma izwakane bazalwane sisizakane ngoba kade yaqala ngoba iqale namhlanje kade yaqala bazalwane bekwenje kudume nemoto kudunyiswe lapha ngomsindo lapha ezantsi hey yabona nje manje ke sidalele bazalwane into engishaye kakhulu ngapha late kanti uma ngivuke sengiqale ngoklina imoto bazalwane akunazi isikhathi soklina imoto njalo ngiklina ekseni amen manje wafanye ngoklina imoto ekseni ke nesikhathi nefoni ngayishiya charge ngoba ayina battery kwafanele ke i-charge manje bathuthi ke hayi ke amase ngivubona imoto kubona isikhathi hayibo
isikhathi sihambe kangaka seho-8 angagetshe ngateyibona niyogeza manje kwabale kwabile futhi kwathi nonkosikazi-ke sakhohlwa ngesikhiya manje sila izansi khathi kuyo yena unayibeka kashaya sila izansi sibona amafastela wakavula ngithi mina hayi ngeke abakafiki bethe ukuthi umamdabo unawo khiya athi hayi abakafiki manje uzapha ukwelede airtime ukuthi ufuna ukufonela mamdabo ifoni yamamdabo ayingeni ngithi mina angibuyele emuva wena yehla uye lapha phezulu mhlawumbe umamzama ngoba vele ushilo wathi uzoba khona mhlawumbe ulapha phezulu mhlawumbe umamdaba naye ubambekile mhlawumbe naye ukhohle wakhoyo wathe ukuthi thina sewuphethe ukhiya yenze into enjalo mina ehambe phezulu ngihambe mina ngena ujaya ubheke ukuthi ayikho imali abazokwelethesela yona ngizomfona wathi ke number again angazabona vula amabhasi ethi hayibo amabhasi savuthi hayi kushiwo kanti bafika kasiyehla nebazalwane leso zingesiza kodwa isakho bazalwana ukubaletha uthanda ukubaletha bazalwana uthanda amabele siyaxolisa kodwa futhi ngiyakholwa ukuthi ayaphinde kwenzeke bazalwane amen sixolela leyo ndawo amen siyabonga bazalwane namhlanje bengixhomela nje buka namhlanje iqede emaqala ndawo ethi hayi musushwa nje ubonile uyazi ngeza qala nje umnawo inkinga ngisonga emotweni ngaphitakela ngamshiya mbeke namanzi ngasegezile manje angithomela namhlanje namhlanje ku-eni mina ngiqede qanje umnawo eish amen bancane amen hey yeyizwi inkosikazi yasho nabazalwane iyashaya hey yabazalwane ezinye izinto ziyinkinga Mama Joyce khona enye into engamtshela naye iqala ukuhlangana naye ngamazisa yena inkosikazi angamfihleli ukuthi mina ngisemusha njengoba bekholwa ngangimtshela ukuthi angifuni nje nokuthandana nomuntu onomntwana amen lokho ngangikushilo kwalona lokho nje njengoba nganamntwana ngifuni ukuthandana nomuntu onomntwana ngoba ngiyazazi inkinga eziba khona amen amen kodwa kwathothile uNkulunkulu kwangenzela kwalokho why hayi ngizakulento yasebandleni bazalwane amen ngoba ezinye izinto mama kukhona izinto ongakwazi ukukhuluma kuzona khona izinto ongakwazi ukukhuluma kuzona uma umntwana ungayena wakho amen uthi noma ubona kube buhlungu ngaphakathi enhlizweni kodwa ubona ukuthi yabona le nqona le iyeweni kodwa uthi akwazi ukukhuluma manje ke nakhona ebandleni bazalwane kuyenzeka ukuthi kube khona izinto ezikanjalo ezigcina zikuthena amandla kwawena uthi noma ngabe uyabona kodwa manje uhluleke ukuthi uzoyithini uzoyiqala kanjani le ndaba haleluya kodwa ke uNkulunkulu ke emuhle asikwazi ukuthula bazalwane amen asikwazi ukuthula sengamane kwenzeka uthi uNkulunkulu angisiza bazalwane hayi ngoba ngikhuluma kabi ngoba kanjani Cela bayohlala ngale nkosini bahlala endaweni yabo. Beshilo ukuthi bazohlala ngale abantwana abancane. Nkosini siyacela nje mavele izwalikho izwa abalandele Nkosi yami. Siyacela nje bahlale ngale egameni likaJesu. Ukuze singaphazamiseki noma mama babo bangaphazamiseki sele baqalazana nabo. Amen. Bazalwane cha ngeke sithule mama zikhona ezinye izinto kufanele uNkulunkulu akunikeze ubuhlakani bakhe uzokwazi ukuthi uyikhulume ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi uyikhulume ngayo kodwa nje hayi ukuthi suke singabone ezinye izinto suke sibona bazalwane kodwa ngesihlule ukuthi sothi kodwa nje uNkulunkulu siyamethemba yazi bazana yike ezinye izinto ziyakuthena amandla ezizinto nje uNkosikazi kodwa izinto ezifuna ukugcinela ngathi zingakuthulisa kanti asikwazi ukuthula bazana yabo mina ivangeli engalithola nje ngathola original futhi ngiyabona mase ngiyifomba ukuthi hayi
into eyangenza ukuthi ke kwakubona lamanye amabandla kwamanye ngingaqualify nakulona elapha engakholwa kulona ngiphume ngoba ngabona ukuthi ngabona akusayona manje ke angikwazi ke ukudlala bazalwane ngibe ngaphuma ngoba nala ngaphuma khona bangibhekile angikwazi nje ukudlala angikwazi ukwenza into uNkulunkulu angayifuni angikwazi ukuthula bazalwane angikwazi lokwamampela manje siyamkhona uNkulunkulu ukuthi uzawusisiza bazalwane ngomusa wakhe amen siyamkhona uNkulunkulu cha siyele zwi lenkosi asiyekele zezinye kodwa nje bazalwane kufanele sibe yilento uNkulunkulu afisa ukuthi sibe yiyona ngikutshela inkosi ngithi ezinye izinto ziyahlupha ngoba asiphelele enkonzweni kukhona ezinye izinto uNkulunkulu akayibheke kufanele siyikhulume sisonke siphelele singabazane ukuthi uthi abanye bayazazi ezinye izinto abanye abazazi ezinye izinto yabo leyo nto ikwenza ukuthi ke ibandla abazane bangakwazi ukuthi babe elevelini efana nayo lento ukuthi mzalwane lovile ngapha ayizwanga lezi zinto lezo omunye yabo nje leyo nto yenza ukuthi abazane bangagcine babe lento uNkulunkulu afisa ukuthi babe yiyona amen incwadi ekaJakobe chapter 2 sizoqala verse 14 siza stay ku26 abafundisi abaningi babanjwe ngemali bathuliswa manje ke inkosi iyasisiza ke thina ngoba yasenza ukuthi sabona abafundisi ezinto abazenzile nalapho usathana abashaye khona uNkulunkulu ayesivula amehlo ayesivulela leyo ukuthi sibone ukuthi le ingcebo ezishayekela nalebe ibambele eqiniso kodwa nansi into eyishayile ukuze ke uvuleka amehlo ubone wena ukuthi uyibhasobhe lento eyishaya abanye uNkulunkulu wenzela ukuthi ubhasobhe phela lento eshaya abanye nawe ingakushayi Sathane bazana kajabula Sathane ufuna nje ibandla lidlale ile nto Sathane ifuna ibandla lidlale kube mnandi lijabule athi yes nibambe khona kodwa nina sohlangana amen sohlangana kule ndawo nabengalungiselwa yona yilo yonke Sathane ayilwela athi hayi akunandaba nabo noma bangenzani benze kodwa ngifuna ukuthi nje into bangayenze intando kaNkulunkulu Jesus manje ngeke kusize kubazalwane ukuthi ke sikholwe sigcume saziwe nasemhlanje siyakholwa kodwa egcineni singamboni uNkulunkulu ngiyacabangela ukuthi esogweni abantu abangakholwa bayosibuza uma kwenzeka singene esihogweni yes ayayimangisindo kangaka nithi niyakholwa nithi nizenzi wana thuthi funana ifunana ngoba vele thina kufanele sibe la nifunani awake washo no brother Elipa ukuthi bayabuza le nalabafundisi bebedla imali benza yonke into engasile ngemali zikaNkulunkulu bayabuza ukuthi mfundisi ufunani manje niyabona bazalwane serious lento kaNkulunkulu bazalwane lokho serious yabona ngeke ukuthi singayeka izinto ezingabazalwane siphinde singangene ezulwini yabona kufanele sibe serious simane uNkulunkulu sifunyane singenabani sabe ngayo yonke indlela ukuthi manje uNkulunkulu sifunyane singenabani Jesus sikulele lokho sikulele yazi uhulu uthe ngeke phela ukuthi ngingadlala kangaka sengiye ku1 na 2 na 3 na 4 bese ngibuye futhi ngiyongena esihogweni uthi nawe iphumoshe incane impela ngiyaqaphela waphela iphumoshe incane izona eziyinkinga zinkinga uthwayeke zonke lezi ezinkulu izona kodwa lezi ezincane ngokungaqapheli uthi zona zakuthanda zokufaka esogweni lempumusha izinto ezincane manje uNkulunkulu ke bazalwane akasisize nawe ke
khumbula ke lapho ubona khona soyasileka khona uyicabanga uyisesha ukuthi ikuphi lebekwenza kahle enkulunkulu manje ke ngabe ngizaba kahle yabo ukuyisesha ukuyifune nje okumzalwane ungaze utshenwe ngabantu ayifune nje ize ukuthi izube bathi besizahlulela besingayi kwahlulelwa uma nje thina ube bathi besizahlulela thina sizebheka thina hayi yabona la sengro bengeke size sahlulelwa bengeke uNkulunkulu aze asijaje uma thina besizahlulela thina asifundeke sizwe ukuthi inkosi ifunane namhlanje sisize Jesus. Hallelujah. Jacob chapter 2 verse 1. Abazalwane babangakhethi abantu. Verse 1. Bazalwane bami manane mama Joyce wena okwelindaba. Sithe uverse 1 mama Ndaba. Verse 2. Chapter 2, verse 14. You put, I chapter 1, Mamda. Verse 2. Oh God, I ngezinye bazalwane kusho ukuthi hayi mhlawumbe ngiphazameni. Kodwa ngithi ngithe 14. Hayi ke mama ncesini bazalwane ke kulelo phutha. Acela ke sibheke no verse 14 bazalwane. Ukukholwa kufanele kube nezenzo. Amen. Verse 14. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Mana ke mama ngifuna ukuthi sihambe ngalendlela le ezokwenza ukuthi sisheshe siphothume. Amen. Amen. Ngiyacela nje sibongele mama singaqedi. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu osemazulwini, wena wedwa oyinkosi ephakemeyo, wena wedwa onguJehova, wawukhona umhlaba ungekasekelwa. Baba nalizwi lakho Thixo wethu seliwile ngaphakathi kwalendawo. Ushilo Nkosi ezwini lakho Thixo namandla, wathi wadala konke ngezwi lakho. Baba dala ke nkulunkulu namhlanje empilweni zethu, udala ongekho Thixo namandla kube khona. Baba siyale ngalizwi lakho usole, usiqondise Thixo wethu namandla lapho singenzi kahle khona Thixo namandla. Mangenelele wena njengoThixo wethu. Baba wethu ongcwele siyabonga kuNkulunkulu namandla ngomntwanakho misile Jehova. Baba masingaboni yena Thixo wethu, Baba wethu ongcwele msibekele umfihle. Baba kungabi khona linye izwi emlonyeni wakhe elizophuma Thixo wethu eliphambene necebo lakho. Mvikele Thixo namandla, umbiyele, ugcine Thixo wethu namandla onke. Konke Thixo wethu kuzokhulunywa nguye, aphefumulelwe nguwe ngomusa lothando lwakho. In Jesus' mighty name, amen. Verse 14. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Lana umbhali isihloko esivele ukuthi ke ukukholwa kufanele kube nezenzo. Ngazi lama mjoyisi naso lihloko. Ifundile baba njalo. I siyabonga baba. Ukukholwa kufanele kube nezenzo. Yabona lehloko nje bazalwane siyenza lento siyiqede yonke lenkulumo engezansi. Ukukholwa kufanele kube nezenzo.
kusho ukuthi uma ukukholwa kwakho kungenazenzo kufanele uyibheke ukuthi ukukholwa kwakho kunjani wena ngoba ukukholwa kahle kahle uNkulunkulu lokufunayo kufanele kuba nezenzo noma kuhambisane nezenzo ukukholwa. Amen. Akwazi kuba kodwa Jesus. kodwa kufanele kube nezenzo ukukholwa. Yebo mama uthi ke lo verse 14 ke kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na. Amen. Kusizani ukuthi athi umuntu unokukholwa kodwa kuloko kukholwa kwakhe imisebenzi abe engenayo. Hallelujah. Imbozo Jesus. kusizani kusho lokukholwa kwalomuntu kusizani. Uma umuntu ethi uyakholwa kodwa imisebenzi yokukholwa ibe ingekho kusizani bazalwane. Jesus. Kepha engenayo imisebenzi na ukukholwa kungamsindisa na. Umbuzo lo ukukholwa ungenayo imisebenzi kungamsindisa yini na. Kungamenza ukuthi abone uNkulunkulu na. Iyathi cha. Noma ngakholwa ukuthi intaba suka uyene iye kodwa uma ukukholwa kwakhe kungenayo imisebenzi noma izenzo akusizi. Akusizi. Kusho ukukholwa kwethu kufanele kube nazo imisebenzi noma izenzo. Makube nayo imisebenzi. Uma imisebenzi ingekho siyafanana nabantu abangakholwa. Sibe sithi thina siyakholwa. Asho njalo izwi lathi uma singenalo uthando siyafanana nensimbi encencethayo. Hallelujah. Ukukholwa kwethu akusizi ngalutho. Manje ukukholwa kwethu ke bazali kufanele kube nayo imisebenzi ubonakale. Ngoba imisebenzi yilo ubonakala ngoba ukukholwa sibona. Siyabuzwa ukuthi uyakholwa. Kodwa ke into evesi ukuthi uyakholwa bese kufanele bese siyabona ke le misebenzi hayi cha. Noma sesimzwile kodwa le misebenzi yamfakazela. Amen. Yakholwa. Enkosi yami. Manje abe kubuhlungu kule mihla ngoba abantu bayakhuluma ngomlomo kodwa hayi imisebenzi ayibafakazeli. Oh yes. Lokho abakhuluma ngomlomo imisebenzi hayi uyaphambana. Ngoba imisebenzi yabo isho kunye umlomo wabo usho kunye. Kodwa lo mbhalo uthi kusizani bazalwane. Enkosi yami. Usizani ukuthi sigabise ukuthi siyakholwa. Sigabise mhlawumbe size sitsho sithi it's not 10 years. Usizani. Uma imisebenzi ingekho. Hallelujah. Usizani. Usizani phela. Liwuse size sibize ngamagama amakhulu. Usizani imisebenzi uma ingekho. Kusho ukuthi akusize ngalutho. Ngoba ukukholwa uNkulunkulu akufuna yiloko kuba nemisebenzi. Amen. Yiloko kuba nemisebenzi. Oh yes. Manje uyathola ke kule mihla ukuthi hayi impela imlomo yethu igudi sifanele nabazalwane abafake iruje emlonyeni. Kodwa izenzo noma imisebenzi ibingabonakali. Ngoba sigudi namlonyeni ekhulumeni kodwa uma sesibheka izenzo noma imisebenzi hayi iyaphika. Iyaphika. Isindisiwe. Hawu usindisiwe. Hawu akesibheke imisebenzi ayisho. Okuyizenzo. Kusizani bazalwane. Kahle kahle lethi ithi ubani umuntu ongazuzwa yilokukholwa okunje okungenamsebenzi. Yesu usindisiwe impela kodwa manje wayi lokukholwa kokunje. Sangayibona imisebenzi Hallelujah. sangayibona izenzo. Kusizani ukukholwa kwakho.
bekufanele uma sisindisiwe sibonakale ngayo yonke indlela. Sibe nemisebenzi. Sibonakale ngendlela esiyona ukuthi hayi cha sisindisiwe. Amen. Siyakholwa. Ngoba ngempela bazalwane ukholwa abanye abantu ngempela iyona lemisebenzi eveza ukuthi siyakholwa. Hayi ukukhuluma. Ngithi mina izenzo yizona ezisho ezikhuluma kahle kunaloko okukhulunywa umlomo. Amen. Futhi nabantu izenzo yizona ezibadlayo. Ithele iBhayibheli phela makukhanya ukhanya kwenu phambi kwabantu. Ukuze babone imisebenzi leBhayibheli ikhuluma ngayo. Ukuze babone imisebenzi yenu emihle. Bese badumisa uBaba osezulwini noma uYihlo osezulwini. Uyabona ukuthi ababonanga ukholwa kwenu kodwa babone imisebenzi yenu. Kusho lokholwa kwenu kuhambisane nemisebenzi. Kusho nemisebenzi yenu yase iyabathatha. Hayi bathi ngempela hayi cha ukhona uNkulunkulu. Basufwa imisebenzi. Hallelujah. Ukuze babone imisebenzi emihle leyo njengoba bakhuluma ngathi ukukholwa kungenamsebenzi ufile. Amen. Ukuze babone imisebenzi yenu emihle badumise uBaba osezulwini. Verse 15 ke mama. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswele ukudla kwemihla ngemihla. Qhubeka 14:16. Kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe kepha ningabaphi lokho ukudingwa ngumzimba lokhu kusizani na. Hey. Amen. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswele ukudla kwemihla ngemihla befika kuwe bedinga beswele belambile kodwa bangatholi lokho abakudingayo ube unakho kusizana ngokholwa kwakho. Yes. Lithi ke lo 16 kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale bazalwane. Ungaba kanjani nokuthula ufudumale kodwa ulambile uswele? Inkosi. Ngoba lo muntu usuke efika kuwe enethemba lokuthi lento ayidingayo uzoyithola. Kodwa wena uthi hayi hambani nifudumale nibe nokuthula. Nisuthi. Suthe kanjani umuntu elambile abeka engatholanga uzomsuthisa. Jesus. Fudumala kanjani umuntu abeswele. Inkosi. Oh yes, Jesus. Kodwa uyakholwa. Hallelujah. Kodwa uyahambe ngesandile ngiyakholwa unikela ngemali enkulu. Oh Jesus. Ngoba enye into bazalwane eba ingozi lokuthi abazane isonto balenza isithixo nomfundisi. Oh my God. Ileke bazalwane uNkulunkulu noma ikuphi lapho unikela khona uNkulunkulu bazalwane uyakubusisa umnikelo wakho. Amen. Akungeke uzolethe abantu benze uNkulunkulu abantu. Ungafika umzalwane ehluphekile uno 200 rand uthi usokhetha ukuthi uzonikela ngayo inkozweni akhetha 200 ungamniki lo mzalwane ngoba le mali uqhubeka ukuthi unikela ngayo sonke hayi bazalwane. Hayi bazalwane phela uma sinikela uNkulunkulu nalo umuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu mhlawumbe umthumele kuwena ngoba azi uNkulunkulu ukuthi uzothola usizo kuwe. Wena ngexa uthi hayi le mali hayi ngizonikela ngayo esontweni. Inkosi. Usizani bazalwane. Yebo usho ukuthi kahle uJakobe ukhuluma lelithi ukuthi kahle ukholwa kwethu ngakube nezenzo. Khona kwethu ngakube nezenzo. Ngakube nezenzo. Hlupheka nje uma umakhelwane umbona ukuthi cha Nkosi yami ave hey badonsa nzima kamakhelwane hlupheka.
Makube nezenzo ukholwa kwethu. Uyazi kukhona abantu ngempela abayozuzeka nje ngezenzo zabo ngempela. Ungabasho mayezake Yesu maqala kuyakwazi usindise uyakholwa. Kodwa once wangenza izenzo mhlawumbe uNkulunkulu kulo makhelwane akusondeze ke neza ngazuse ngenxa yezenzo zakho. Kodwa uma ukholwa kungenayo imisebenzi ayikufile. Inkosi yami. Akukwazi kwakuzuza umuntu. Uma nje kungenazo izenzo akunakuzuza umuntu. Amen. Ngoba kudinga ukuthi kubonakale izenzo. Kakhulu abantu bakambise ukukholwa kodwa izenzo noma imisebenzi yangabonakala kule mihla esiphila kuyo. Oh my God. Ekwenza ukuthi ngisho abantu abangakholwa bakunyanye ukukholwa. Inkosi yami. Ekhaya kini badonsa nzima kodwa uyakholwa. Ufundisa udla kamnandi. Oh Nkosi. Kodwa ekhaya badonsa nzima abazali bakho badonsa nzima. Ngoba kwenziwe abafundisa abantu benziwe uNkulunkulu. Amen. Ngabe ekhaya uyenza yini? Abazali bakho bona uyabanika yini lento ehambisa phambili esontweni? Oh Nkosi. Ngeke bazali sithi siyakholwa kodwa emakhaya akulungi. Emakhaya asiyenzi lento esiyenze emasontweni. Jesus. Sinikela ngemali enkulu emasontweni siyaziwa sihamba phambili kodwa emakhaya bayakhala omama nobaba. Amen. Baze bakhathe kodwa lensindiso yasiboshela umntana. Insindiso. Khona ngale nsindiso ngoba ayibonakali imisebenzi yakho. Ayibonakali imisebenzi yakho. Manje ukukholwa unganayo imisebenzi kufile bazalwane. Kufile ngoba abazali bayakhala. NoNkulunkulu akajabuli ke uma kunjalo. Amen. Hamba nibe nokuthula nifudumale. Nisuthe kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba. Lokho kusizani na? Selikhulumile konke lokho kodwa manje anibanikezanga lento okudingwa umzimba. Ngoba labantu bebedinga into ezosuthisa umzimba wabo noma bebedinga into yokugqoka. Bese nithini labahambe bafudumale babe nokusutha basuthe. Kodwa lokho kholwa kusizani na? Jesus. Ningabaphi lokho kudingwa umzimba. Lokho usizani na? Yabona uja unombuzo uthi bazalwa ngathi wayebabona bazathi yes phela bayakholwa kodwa manje kufanele kube khona phela imisebenzi. Amen. Ngoba lokholwa ungenayo imisebenzi kufile. Awusisi verse 17. Verse 17. Kanjalo ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Uyamuzwa uJehova. Nokukholwa okungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kufile. Uyafana nomuntu ongakaze wakholwa. Amen. Uma imisebenzi ingekho. Kusho fanele sikulwele bazali ukuthi imisebenzi yokukholwa mayibonakale. Uma nje sithi siyakholwa nemisebenzi mayibonakale. Ngoba uma lokholwa kwethu kungenayo nemisebenzi kufile. Inkosi. Jesus. Kufile. Ibalulekile imisebenzi. Ukukholwa nemisebenzi kukanje. Kukanje koyi-2. Awufanele kube okodwa ngoba uma ungabokodwa ayikho lento ebambile. Noma ngabe ubaphi imisebenzi kungekho ukukholwa ayikho lento ebambile. Inkosi yami. Awukumvuzo waleyo misebenzi yakho oyenzayo. Inkosi yami. Nalokho ukukholwa kwakho uma ubambe wena kodwa awukho umvuzo walokho ukukholwa ngoba imisebenzi ayikho. Ufile. Jesus.
Yabo lethi kufanele isho ukuthi kufanele siseshe singabazalwane sifuna ukuthi ngabe ukholwa kwami ikhona imisebenzi. Amen. Ngabe ukholwa kwami ufile phambi kobuso kaNkulunkulu ngoba izwi lakhe lithi kufile makungenamsebenzi. Hallelujah. Ngabe uNkulunkulu kuvela kanjani lokukholwa kwami sengisho ngakho ngaze ngabala leminyaka ukuthi ngina 5 years ngathi ngina 10 years ngathi ngina 15 years. Ngisindisiwe kodwa ngabe uNkulunkulu Nkosi yami ikhona imisebenzi kuvela kanjani ngoba izwi lakhe lithi uma imisebenzi ingekho ufile. Hallelujah. Jesus. Ufile. Usho ukuthi wena sonke isikhathi uyadlala nje. Uyayidlalela. Nkosi yami. Ngoba kufanele ukuthi kuhambisane. Kuhambisane. Jesus. Verse 18. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nginemisebenzi ngibonise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Uyabona lana abantu abayithula aba. Omunye uza nokukholwa kodwa imisebenzi ayikho. Nomunye uza nemisebenzi kodwa ukukholwa akukho. Uyabona omunye uyakuza athi ke mina nginokukholwa ngibonise ke wena ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi nami ke ngizoza nemisebenzi yami engenako ukukholwa. Kuyenzeka. Qhubeka mama siqede sizwe ngaphezansi thini. Verse 19. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle. Namadimoni ayakholwa athuthumele. Uyabona ke lento yokukholwa ukuthi ayisizi. Uma engenamsebenzi. Bhayibheli wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu umunye. Lithi iBhayibheli hayi wenza kahle. Kodwa ke nawe lekutshena khona ukuthi ke kodwa ke namadimoni ayakholwa. Aze athuthumele. Amadimoni ayakholwa ukuthi uNkulunkulu munye. Ayakholwa athuthumele. Kusho uma ke lokholwa kwakho kungenayo imisebenzi uyafanana namadimoni. Nkosi yami. Ngoba nawe ayakholwa uNkulunkulu munye yamazi. Yebo. Futhi ke wona azathuthumele ngathi ayasaba. Yebo Nkosi. Lo. Nkosi yami. Usho ukholwa kwamadimoni uma imisebenzi ingekho. Ingeke. Jesus. Ngoba namadimoni ayakholwa elothi ke wona awanayo imisebenzi. Amen. Manje akusizi ke uma uhamba kodwa. Nkosi yami. Wenza kahle. Yabona iBhayibheli lithi wenza kahle. Ngoba namadimoni ayakholwa. Oh. Jesus wami. Hayi mhlawumbe mina ngilizwe wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Yebo. Wenza kahle. Namadimoni ayakholwa athuthumele. Yebo. Nkosi yami. Usho ukuthi ukukholwa ngeke ukufaka ezulwini uma imisebenzi ingekho. Jesus. Kodwa ukukholwa plus imisebenzi kuyokufaka ezulwini. Kodwa uma khamba kodwa awukhohlwa. Kuyize. Khohlwa. Yo. Ngoba namadimoni nawo usho ukuthi afanana nawo ngoba nawo ayakholwa. Nkosi yami. Asathuthumele amadimoni. Jesus. Qhubeka mama. 20. Yeah. Kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Yes. Nkosi yami. Uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Kufanele sibazalene
lento yemsebenzi sikulwele ukuthi ivele imisebenzi sikulwele ngoba uma lemisebenzi ingekho yize yize lelize Oh my God. umdlalo lesiwenzayo simoshana nemali njengamasandile ngoba yikho into esiyoyizuza igcineni simoshana nemali nje siyichitha sinikela uNkulunkulu ngoba lokukholwa kwethu kuyise yise noma sobani iminyaka yize yise ngoba imisebenzi ayikho yise uyadlala nje uyadlala nje kahle ngisho ukuthi ngamanye kufanele ngabe vele uhlala phansi vele uyeke nje ngoba ayikho lento yenzayo ngoba uNkulunkulu yize lonke lelo lenzayo awukho mvuzo kulento yenzayo Nkosi yami awukho umqhele kulento yenzayo uNkulunkulu akajabuli ngalento yenzayo ngoba umsebenzi kodwa uNkulunkulu akukholwa hambisana emsebenzi uyamjabulisa haleluya kuzawusenza ukuthi sibone uNkulunkulu inkosi kanye abazalwane laba bakanhliziyo abazalwane bakanhliziyo abaqhakambisa ukuthi basindiswe bayakhona khona inhliziyo yize uma imisebenzi singayiboni uma imisebenzi ingaveli yize noma inhliziyo soshithi iyakhona kodwa uma imisebenzi ingekho yize Nkosi yami yabona uJesu ngiyamthanda ngoba uke wakhuluma nabaFarisi nababhali eveza lento yenkezo ukuthi kahle kahle umuntu uhlanza ngaphakathi inkezo ayiyeke ngaphandle ingcolile bese uyaphuza noma uyadla ngayo leyo sausage abakuyisitsha bese athi uJesu ke bebazenzisa hlanzani ilingaphakathi lenkezo bese nihlanza nelingaphandle lenkezo isho ukuthini isho ukuthi lendlela engiyiyo ngaphakathi mangibe yiyo nangaphandle noma ngiclean ngaphakathi nangaphandle phela makube njani akubuzi uba clean ngaphandle ngaphandle ngintaka Nkosi yami God Jesus ngaphandle ngingcwele khawuJesu akwazi ukuthi mababe clean ngaphakathi kodwa uthi cha akungadinge phela ngaphakathi nangaphandle phela mawube clean ngoba iqiniso lithi nisho ibhodo awulwashi ngaphakathi uliyeke ngaphandle no soze washa ngaphakathi vele upheke nje ukuthi hayi njengoba seliclean la uzohlala khona ukudla awenzi kanjalo kodwa uhlamba yonke indawo manje nathi uma sesikhona bazali uma uJesu sefiki sivale basihlanzele yonke indawo yonke indawo yonke indawo lokho ngaphakathi enhlizweni sifuna ukubona nangaphandle akaphalele ngaphandle phela avele ngaphandle ngoba lenhliziyo akasiyiboni asibone inhliziyo ethi sibone ngaphandle ukubona inkinga ngabaFarisi bebephambanise kakhulu ngoba bona bebebahle ngaphandle begokahle ngaphandle kodwa ngaphakathi beyinkinga bebehlukile kunalesi sizukulwane esiphila naso la uyabona ukuthi lento iyaphambana bazali abaFarisi bona bebebahle ngaphandle laba esiphila nabo namhlanje bathi bahle ngaphandle kodwa ngaphandle bamdala Nkosi bangcolile ubona nangendlela abambatha ngathi bangcolile Nkosi yami ngoba awukwazi ukuthi uyakholwa uJesu senhlizweni yamuzwa uyagitsagitsa shona amaswati kodwa ngaphandle my God
awuhlukene nalabantu abadayisa ngomzimba abadwelela etradini ngengamandla eThekwini kudayiswa kanti nasemini kwele itradi yabona ngapha seBria kune itradi waziwa khona ezomahosha yes uthi uma ubona nabantu uphinde ubona nabantu abadala somahosha yekuyafana exactly yafana nalabo basayizini zaNkulunkulu abathi bayakholwa khona inhliziyo kuyafana asisho basathi ukukholwa sibathi izinto ezinto zosifayisa kodwa kufanele ukuthi kubonakala ukukholwa awubonakala umehluko nolondindwa phela manje wona wangasahluka nje uzalwane kanti uthi wathola Jesu njani wena kwenza ukuthi wena ungabi nomehluko unjani lo Jesu wakho ovela lumsikhisi yokuphela unjani lo Jesu uJesu lo esimthola uyafundisa nokwembatha afundise nokuyiphatha uyabona abazali bakanhliziyo yingakho bajona kangaka ngoba vele kukhona inhliziyo ingaphandle nomzimba ananta haleluya noma nangibani Nkosi yami ngoba kukhona inhliziyo enengaphandle khona kanti lo ngaphandle lakho liyayonisa kwalenhliziyo othweni yakholwa mayeli lo sifanele uba sibonakale sifanele ukuthi ukholwa ukuthi kube nezenzo kube nemisebenzi ngoba uma imisebenzi ingekho kufike uyize njani haleluya uyize bazale uyize noma ngabe sesenzeni noma ngabe sithina sithi uNkulunkulu sibusisile sinezinto engane uyize Jesus ukholwa nje ungenamsebenzi ufile kufanele bazalane ukuthi imisebenzi ibe khona Yesu siyavuma sogoliwe impela kodwa sesiyayifuna phela ukuthi ibonakale imisebenzi ayibonakala imisebenzi ngoba imisebenzi yona uNkulunkulu ayifunayo uma sokholwa uma nje sokholwa uNkulunkulu ayifuna imisebenzi akayifuni ungakakholwa uyifuna uma usokholwa ngoba fanele uqale ngokholwa kodwa uqala phambili esiyenza imisebenzi eso short ayikhaso yakholwa phela lo uNkulunkulu uyasifundisa lo uNkulunkulu uyasikhuza lo uNkulunkulu wenza yonke into ephila kithi asazi ngabe kwasho naphi lokuthi umuntu athi mayegqoka nje uNkulunkulu akhulume naye egqoka ekhulume naye lo uNkulunkulu uphila kuye ongahlala ezulwini ekhulume naye uthi hayi khona not well noma sosho naye ibambe uyabazala hayi bazala nishothenga into esitolo uNkulunkulu uyakhuluma bazalwane zinenge izinto ezidayiswayo kodwa sigqoki noma ayini hayibo uyakhuluma uNkulunkulu uyakhuluma Nkosi wathola njani lo nothulayo ozithulelayo noma sophambu kuyathula noma sophindile uyayithulela wathola njani kathola uJesu my God ngoba thina lesimathi uyakhuluma uyafundisana haleluya uyafundisana washo wathi usithumelela umduduzi ongomoya ongcwele uyawusiholela kulo lonke iqiniso uyakusifundisa aphinde asikhumbuze amen wonke lokushilo ezwini lakhe Jesus nje kufanele ukholwa kwethu bazali kube nezenzo kube nemisebenzi asikulwele ukuba sibe ngabazalwane ababonakalisa imisebenzi abangakhakhambisi kakhulu ukukholwa kodwa kubonakala imisebenzi bonakala imisebenzi ngoba uJakobe izwi kaNkulunkulu lethi ukukholwa
ongenayo umsebenzi ufile Hey, Nkosi yami, haleluya. ufile akusizi kanti ukuyize uma nje izenzo zingekho Amen. yebo baba Verse 21. yebo U-Abrahama ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe uYisaka e-altare na? uyabona iBhayibheli seliyasibuza ukuthi uAbraham wayengalungisiswa yini Hey, Nkosi yami. ngemisebenzi khathi eyonikela ngendodana yakhe e-altare uIsaka Amen. i-answer kwangeke Hey, kodwa kwafanele ukuthi aqale akholwe wase wenza imisebenzi imibi yilokuthi ahambise umntana akhe uNkulunkulu esekhulumile ngaye waqala wakholwa lo wase uyokwenza uyabona imisebenzi nokholwa kwaba kokubili Hallelujah. qhubeka mamuzoyizwa Nkosi yami iyeza leyo 22. yebo Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. hayi hawu somandla Amen. Hallelujah. uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi Hallelujah. ukukholwa kwakhe kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Hey, Nkosi yami. wabona ukukholwa kwabonakaliswa uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi waqala ngokukholwa kodwa kwase kuyapheleliswa ngani ngokuthi enze Hallelujah. Hey, Nkosi. enze lokho kuyimisebenzi ngoba ukube wakholwa ukuthi hayi uNkulunkulu oshoyo kodwa ebesengasayenzi yathi kwangeke kupheleliswe Oh, Nkosi. kodwa wathi mayisekholiwe wase uyenza ngoba wayisekholiwe le wase uyenza Jesus. wapheleliswa ngemisebenzi okukholwa kwakhe Hallelujah. verse 23 Kwagcwaliseka umbhalo othi kepha uAbrahama wakholwa kuNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Nkosi yami Hallelujah. kwagcwaliswa umbhalo othi kepha uAbrahama wakholwa ukuthi wakholwa ngoNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga ngokukholwa nje uNkulunkulu kwase kuyabalelwa kuye ukuthi kungukulunga Amen. Hey, Nkosi. ngokukholwa kuNkulunkulu Amen. wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu uAbraham umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu kwabala ukuthi umhlobo kaNkulunkulu uAbraham ngenxa yokukholwa kwakhe uNkulunkulu Hallelujah. Amen. Abraham yabona ngempela uAbraham abazalwane hayi uNkulunkulu kwakufanele ukuthi aze ekhulume kanje Abraham yonke lento ayivela ukuthi uAbraham ungubaba wezizwe yonke into ivela phezulu kwaAbraham yabona uAbraham abazalwane ngendlela wayenza ngayo hayi Hey, Nkosi. Hey. naye uNkulunkulu wayethi mayibuka uAbraham abondayo uNkulunkulu uAbraham ngathi uAbraham impela umhlobo wami vele ngathi wayifuza uNkulunkulu ngendlela enza ngayo ngoba nalo ukukholwa nje uNkulunkulu ukuthi ayonikela nokuthi kusho uNkulunkulu yabona ngempela hayi Hallelujah. Hallelujah. Hey. umhlobo kaNkulunkulu Abraham
mama sizothandaza. Hallelujah. Verse 24. Yeah. Niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi kungengokukholwa kuphela. Niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi kungekho ukukholwa kuphela. Amen. Kufanele kube kokubili. Akalungisiswa ngokukholwa kuphela, kodwa uyalungisiswa nangemisebenzi. Ungesiko ukukholwa kuphela. Ungacabanga ukuthi wena solungile ngoba uyakholwa. Hallelujah. Kodwa nangemisebenzi umuntu uyalungisiswa. Amen. Uma ehamba nokukholwa. Hallelujah. Qeda ma. 25. Yeah. Kanjalo ke noRahabi isifebe wayengalungisiswa ngemisebenzi yini ezamukela izithunywa eziphumisa ngenye indlela na. Siyazi ke lo Rahabi bazana ukuthi kwakunezithunywa ezayithumiwe khathi kuzobhujiswa. Amen. Zathunywa ke lo Rahabi lo bizwa ngesifebe. Wabenzela umusa laba bantu bebethunywa. Hallelujah. Wabafaka endlini waphinde futhi wabafihla bethi bazobafuna ukuzobabulala. Nkosi. Wabafihla. Wakhuluma nalabantu ukuthi ke ngiyacela ningithembise ukuthi ke uma senizobhubhisa sekuzobhujiswa ke ningasibhubhisi ke thina nomthetho wazi. Wathola umusa ngokwenza kanjalo lona wayebizwa ngesifebe kodwa lithi iBhayibheli ke kanjalo ke noRahabi isifebe wayengalungisiswa ngemisebenzi yini ezamukele izithunywa eziphumisa ngenye indlela na ngoba wathi mayesabakhipha wabakhipha ngendlela wabadukisa labo wathi bashonele wabadukisa wathi nina engasahamba lendlela phumani ngale ndlela. Amen. Ukuze bangabathuka. Amen. Kodwa waqala lo oyisifebe wakho ukuthi lento ikhamba kuNkulunkulu. Amen. Lento abayikhuluma ikhamba kuNkulunkulu wathi ubenzela umusa kanti lo musa uzosiza yena. Amen. Qeda mama. 26. Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Jesus. Hey lo mbhalo wavele wayevala ngalo. Hayi ke ngezwe linzima. Nkosi yami. Ngoba umzimba ngaphandle komphefumulo ufile. Jesus. Umzimba ngaphandle komphefumulo ufile. Ngokuba njengalokho umzimba ngaphandle komoya ufile kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi ufile. Uyabona umzimba nomphefumulo wathi kwasuka umoya emzimbeni kuyafa. Nkosi yami. Manje ke nokukholwa uma sekusukile imisebenzi ufile ngoba lo mzimba uma kuphuma umoya ukuthi kubalulekile. Kubaluleke ngaphezu kokwenza imisebenzi. Hallelujah. Awukwazi uma ngokukhola imisebenzi ngekho. Ngoba umzimba uma ungekho umoya ufile. Ukukholwa uma kungekho imisebenzi kufile noma kukhona kodwa kufile. Amen. Inkosi ngosisi lona izwe khona bazalwane. Ukuthi inkosi isisize sibe ngabazali abazoveza imisebenzi. Sebeshilo bathi bayakholwa kodwa imisebenzi ayimani sifakazele bazalwane. Ayimane kubonakale uNkulunkulu esezulwini ejabule ngathi. Asho ngempela uma bathi bayakholwa ngempela ngoba imisebenzi yabafakazela. Amen. Hallelujah.
Nkosi Moses. Hallelujah. Wazaphatha hlela. Ibona umama ndawo sokunume ngene. Azi nokushiswa ijumayelo. Jesus. Masibonge, masibonge, oh